Unenge abomndeni emamatheka engaqedi osolwa ngokubulala umyeni wakhe. Ngani zakwethu ake nginibekele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili mina umfezo Ntuthu wakho malo bathi ilasipho namagumekhe mhlambe makuthi usemusha like ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Ngani zakwethu umndeni wephoyisa lamasipala weTheku elabula uphume udemelaze enkantolo unenge ngokumamatheka kungapheli kwaNkosazana Ncebe Ntombela ongumsolwa futhi ke ongumkamufi. Inkantolo yasemlazi uNkosazana Faith noNcebe Ntombela obekade evelile okokuqala ngemuva kokuba shaqwa amaphoyisa ngolesihlanu. Kuthiwa ke wayekade ephuma enyangeni esempangeni usola ke ngokukhanda itulo lokubulala umyeni wakhe uCaptain Thomas Zwelakhe Ntombela. Umshushisi ukhulukani Mzotho uthe kuningi abasafuna ukubheka ngeselibanzi mayelana naleli cala leli manje. Umnumzane Thulani Mbuyazi uthe isicelo sebheli sizolalela kuyona lenkantolo ngoSeptember mhla zo-5 ngesikhathi ke kukhuluma manje umsolo belokhu ezibuka ezilungisa izinwele zakhe ngesikhathi kabe izindaba okuyisoleza lemthatha isithombe. Uthe ucela ke ukuthi lizinikele isikhathi lemthatha isithombe ezinhle ngoba ke ufuna ukuphuma emuhle phela. Umufi ke wadutshulwa ngezihlamvu ekhanda ngoMeyi kulonyaka esemzini wakhe kwa-SM Laza ngesikhathi evale isango. Waphuthunyiswa esibhedlela Medical Towers eSphingo wafike waphelela khona lapho. Kuhleka kwakhe kuchaza ukuthi akazisoli ngalento ayenzile kumfowabo. Kusho ukuthi ke yena ujabule ngoba kuyabonakala ukuthi ke akazi nanyaka. Kusho umnumzane Nkosinathi Ntombela umfowabo ke kamufi eqhubuthe njengomndeni bakhathazekile kakhulu ngendlela umufi abulawa ngayo. Uthe bona bathola ngemuva kwezinsuku ezimbili ukuthi umsola uyathinteka ekubulaweni ngesihluku kukamyeni wakhe. Siyabonga ke kodwa ukuthi nangu namhlanje elaphe enkantolo ikhona nje ukuthi bayenengwa ilokhu kumamatheka kwawo kungapheli abangazi nokuthi kumayelana nano esho kanjena ke umfowabo kamufi ke umufi umnumzane ebheki Ntombela uyamangaza kakhulu ukubona umsolo emamatheka kangaka. Uchaza ukuthi yena ke iyamxaka lento yakhe kodwa ke yena owazi ukuthi ukitazwa yini. Kusho khona ke ukuthi ujabule ngokuthi waphumelele ukuthi abulale indodana yakhe uNkulunkulu owaziyo. Kusho kanjena utsheleke intatheli ukuthi ke umakoti esanda ukugana wayengeve eyimve yenkosi wathi kodwa ke kwahamba ngesikhathi beqaphela ukuthi ke useshintshe kakhulu. Umakoti wabo ubengayifundi into emhlanganisa nawo wonke umuntu umndeni wakwaNtombela. Bekuthi kwe uma embuza indodana echaza lapha nomufi ukuthi kwenzakaleni avele ngaphumi inwezi licacile esho kanjena. Kumele uqhebe kwaZulu Natal umnumzane Simpheme Mhlongo uthe kuyajabulisa kakhulu ukuthi ke libonakala lithele izithelo ezinhle ukuphuma uphenyo oluqhubekayo. Udalula ukuthi ke lungakapheli isikhathi singakanani kukhona abanye abazokhalelwa ngamasongo ngasigonyela. Bafethu sinjalo izindaba ezihamba phambili namhlanje kwezisenkezo. Mhlambe luthina lwakho ngalolu daba akehlala comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena ngale kwethu luthina lwakho ngalolu daba. Mina ngale kathi ngelasibone siphinde futhi hlana video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Nisiphatha kahle, ngakhohlwa ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.